Ngoba ukukholwa kuvela ngokuzwa, ukuzwa kuvela ngezwi likaKristu Jesu. Umthandazo wethu lo ngoKristo inkosi yethu. Amen. Isikhathi sokunikela.